Mlaleli, uthi ubusuzwile ngomdonso wemali kaBabu Dokotela. Umdonso unamandla uma ufuna ukukhulisa ibhizinisi lakho. Sewusiza uxhaxha losomabhizinisi. Uyadonsa amakhasimende wenze inzuzo ngokusheshsha, ukudonsa inhlanhla kwi-gambling, promotion, amathenda kanye nasebandleni. Ngeminye imininingwane sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816 076 555 8577. uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo wesizwe babo ujabulela umfana muhlo ngathi khehla mlo nomzulu kaMancingisi. uBabu Dokotela namhlanje uthatha ithuba elihle kakhulu ukuthi abonga ababukeli abonga abalaleli ngoba kunabanye abasilalelayo laba banokukhubazeka ngongaboni emehlweni. Siyabonga kakhulu ukuthi nabo futhi bayilalela into esiyishoyo, but sibonga kakhulu ukuthi esikushoyo akukho lapho sibacwasa khona noma sicasa abanye abantu ngokubulili noma ngokubuhlanga. uBabu Dokotela babo wesizwe babo ujabulela umfana omuhle nje khehla lomlo nokuvela njalo kusewuyena uMancingisi umzulu lo kaMancingisi. Indawo ke sisebenzela kuyona isikuthiwa iBilidi iNedbank House Building. Akusho lokho sisekhona la Queen Street and Albert Street. Ngiloko ngivume njalo ukuthi sise 19th floor esuite 1904. Namhlanje akukuningi esikuphathele abantu, asikuningi esikuphathele ababukeli, asikuningi esizokusho kuwena njengomuntu obuka lolu hlelo kokuqala. Uzothi uMayi uBabu Dokotela ngisafuna ukuzwa ukuthi njengoba kuthiwa unento azishoyo ezakhaya, is it real? Angeke ngibuke ngoba into ebaluleke kakhulu engayithatha i-decision ngaye engafuna ukurevesa kuyona ukuthi asingasebenzisi le channel ukurepeata ama-topic owezwe kwamanye ama-channel, and we don't do that. And then I'm very very strict when it comes to that, especially on my show, unless kuyi-client izozi-advertisela into zazo mase liyahamba futhi. But if I talk about this channel, we have to be static and very very disciplined, and then hold our ground very very firm, stand bold facing towards the camera, but telling you something that is going to change you, something that esokwenza ukuthi nawe ushintshe i-model of thinking, indlela okade ucabanga ngayo ufuna ushintshe. Namhlanje sizoke sithinte-ke i-topic yanamhlanje ethi yini ungavesane nje. I-topic yethu imi kanjalo. Ake sithathe-ke umlaleli, sizinomlaleli esizoke umbukeli esizoke simfake ukuthi akalalele-ke nazi esizikhuluma ngazo. Ziningi into esekhulunywe ngazo, ingakho sithi yini ungavesane nje nawe. Kodwa-ke angeke ngifake laba abakhangisayo ngizwe ukuthi namhlanje sinobani ofuna ukukhangisa umsebenzi wakhe ohlelweni. Nawe-ke lokho esikwenza ungakwenza ufaka 3000 rand ku-account yaBabu Dokotela, usitshele into yakho ukuthi inesense nikuqala, thereafter mase sesiyakufonela sisho ukuthi-ke sizwe uthi ufuna ukukhangisa into ukuthi namhlanje sino umunye-ke esimtholelwe iclient lethu lana. Baba siyabingelela. Siyabingelela nobingelela uDokotela unoyoyo masheshisi washeshisa impilo endoda ingenamali wasekuseni nemali. Asithobeke uBabu Dokotela baba wesizwe ujabule umfana muhlo ngathi khehlela umzulu kaMancingisi. Mesikhuluma ngonoyoyo sikhuluma ngobani ukuphi nendawo baba? Uma sikhuluma ngonoyoyo sikhuluma ngendoda enzima kakhulu, indoda eke yahamba yaphuma yaya eMasoko eTanzania, indoda eke yahamba eMozambique yabuya nezinto enyareni. Indoda nje etholakala kakhulu laphana eClermont u-Fort Minkosi Dayway. Mawuzoyibona futhi wenza i-appointment ngoba indoda ebhizi kakhulu lena. Kuningi esesikuzwile ngawe eBenoni. Yini osukuyenza eBenoni khehla? eGoli-ke ngidume kakhulu, bengisiza kakhulukazi abantu besifazane ngoba ibona abaqala ukusiphakamisa laphana eBenoni eWattsville ukuthi babefika bezolungisa izinto zabo, abantu abahlushwa abakhwenyana, abanye bafuna izinto zokubamba amadoda esantini. Njengamanje-ke sobe sikhona-ke ngomgqibelo December, abantu bazokwenza i-appointment in advance okusho ukuthi uzolikhokhela usuku lakho, because last time kade sigcina ukufika ngaze ngahamba ngo-3 ey'ntatha la sisebenzela khona sengiya kolala la ngilala khona, amehlo sengasaboni kahle, sengidrayivelwa sengiphethe nayisiye. So kule game nje i-office lami lithe nje nomkhulu enza nje ukuze lento yakhe izoba professional ngoba sisebenza nabantu abahlukahlukene aba-professional, odokotela, ama-lawyers, baningi nje ngokuhlukahlukana kwabo osomabhizinisi. Ngase ngithi uzokwenza i-appointment in advance ukuze uzongibona ngoba sizobe sihlola, sizobe silapha umuntu othi uphethwe yi-stroke, umuntu ogula ngoba kunabantu abagula kodwa abangazi ukuthi baphethwe yini. Sizobe siphethe nengozi yabahadi.
Kunabantu abathi balahlekelwa imfuyo kodwa kuthiwa kunento ozobe uyiphethe yokulanda yokuvimba lento okutshotshwa kwenkomo abantu bakomadwaleni kosidangeni kodazini impumlwane iyahlokoma nayo indodeni amasameni amakhuzu wonke nje athi azwile ukuthi kunenguvu yabahati esetshenziswa nasesibayeni uma ukuthi uyantshontshela emadwaleni uthini abantu bakhona edazini uthini abantu bakhona kangcola kaXangeni uthini abantu bakhona. Ngifuna umuntu mina angithathele umgquba wala okungena khona into zakhe la kungena khona imfuyo yakhe. Ngifuna umuntu mina angithathele inhlabathi yalapho okunyathele khona abantu mabengena bethi bazontshontsha noma bezogqekeza. Umuntu othi mina ngilahlekelwe imoto angifuni izinto eziningi ngifuna yena uqobo ngifuna igama lakhe ngaleli yalanga nasegoli uzokwazi ukuthi ufike uzolalela ngoba mina mangihlola funa ngikuqinisekise lo that is why ekhaya mawuhlola uzokhipha imali ethe xaxa uma iqhathaniswa nabanye abantu ngoba angilokwane ngibuza indaba yamagobongo angiloke ngikhuluma indaba yokuthi kunesichithe kunesilwane esikulala sikhuluma into ekuyiyona yona ehlupha umuntu kungani ungaphumeleli kungani izinto zakho ivaliwe sihlala ngqo odabeni ukuthi into edala ukuthi ungayi phambili u1 no2 and uthi uma ulungisa uletha i-testimony engisho ukuthi ke abantu abalahlekelwa zinkomo abantu abathi siyalahlekelwa ikhona into esibanikezayo. Unobufakazi ukuthi inguvu abathi sisetshenziswa kakhulukazi abantu abarent ama-office kunabantu abasebenza ko-Sangro House ko-Salisbury ko-Nedbank ngokuhlukana kwamabhilidi eThekwini abanye basenzela amahostela and kodwa bahlulwa irent uthi uma ulengise awuthatha lento inguvu abathi wayifaka lo sebenzela khona i-office ngelivala nje kuDisemba ube uthini kubantu njengamanje abantu babhekene nenkinga uDisemba abazi ukuthi bazokhokha ngani ngizengasho ngathi abanye izingane ezifuna ingubo zaKhisimusi sekuthiwa uyinje umuntu uyabizwa kuthiwa hayi bakwakho uyinja kanti umuntu uziyekela yena ingubo yabahati iyakwazi ukukhuphula izinto ngokusheshsha ngikusho and abantu bamagwala kufuna ngikusho ukuthi leda indaba ubungozi lenda inabo ubungozi ngoba kunezinto esikutshela zona that is why sithi thenga ingidi egold enokhiyaba u3 uzovimbe ingozi ingathi lento mayigabuka njengomlilo wamaphepha ikunikeza yonke into oyifunayo ebese iyalimaza funa usithengele ingidi ngenxa ukuthi mase usuthenga ingidi ngenzeke igcine sekuvala noma ivala omunye ekhaya asithole icondense ubisi lolu dalo lethini ukwenzela ukuthi sizovimba lezi umuntu othi manje ngidlela imoto ngifuna ukukhuluma nomuntu othi mina umuzi wami uyadikwa manje ngazi ngenze njani nahle sikwethu singikhele emhlanje ngifuna ukukhuluma nalabo bantu umuntu othi mina ngisengigame konke ukugcina lokho engizamayo ingubo yabahati izokukhombisa ama-flames somusuka amandla kakhulu ithina inamba bazokuthola kuyona khehla inamba abazongithola kuyona njengamanje bazoqale bafone kubalulekile ukuthi uma ufuna mina ufone ukwenzela ukuthi uzokwazi ukuthi udrive ngendlela eyokuqala nje inamba ithi 072 72 96 305 eyokuqala leyo ithi 0727296305 ebese kuthi abazoyithola ku WhatsApp ithi 071 648 1185 071 648 1185 082 587 4392 noma 031 1911 ayikho inyanga enenamba eningi kangaka inyanga yokuqala eNingizimu Afrika enzima kangaka. Sibonga kakhulu obonga Babu Dokotela Babu Sizwe ujabulela ufana namuhla wathi khehle lo siyabonga. Babu Dokotela Babu Sizwe ujabulela namhlanje besinomela kwendabuko okhangisa umsebenzi wakhe. Ake sikhulume nabantu sishayile isikhathi sokuthi sikhulume into eyiqiniso and then ebesikwenza unyaka uqala manje sesawuphethe sazibuza sisenza wona yini. Ngoba there's very important things ufuna uzibuza ukuthi lento engiqala ukuyenza unyaka uqala manje uNovember sekuDisember ngisenza yona and ingithathe yangibeka kuphi kunabantu abangekho organic minded abangakwazi ukuthi ba fertilize anything organic unless bezofaka umanyolo and synthetic products in order to grow anything. 2022 how much did you make ngonyaka? Ingekho iCovid zidediwe nje wenze malini ube neexcuse ukuthi kwashona umfowenu ube neexcuse ukuthi uke waboshwa. 2023 sina 12 months same as 2022 wenzeni ke kulonyaka uthi wena ubukhokha ikweliti zomshado uthi sokwashaba kakhulu idivorce ayilona umphezulu. Divorce is a process that you are conscious ngayo and uba aware. The question is uqasha ngani ke kulonyaka nje 12 months ngoba izinto esiyishilo kubantu sithe yini nje ungavesana uthwala
Ngoba uyayibona lento wena oyiphilayo ugqokisa ukhalibhodi. Awuyona lento ngaphakathi. Amakhalibhodi waqhokisiwe. Ngoba ngempela uyayibuza ukuthi lento wena oyisaba kangaka yini le oyisaba. Uyazi umuntu omunye ukabaleka azephule balekela ukuthi ufuna ukuba uma seseboshwe futhi athi akuyona lento ade etshele yona ngejele. Omunye abaleka azephule ephulele ukuthi ushayisa imoto yomuntu isibuko kanti lesibuko ashayisile yebo ushayisa sabhend kanti isibuko esibhenda siphinde sibuyiselwe ngesandla imoto izishayisa imoto ebalekela ukuthi ushayisa umuntu ngemoto engisho lento wena oyisabayo monster kuwena siyayibeka phambi kwakho kodwa uyindoda umdala ufundile waphuma emaphoyiseni wathola imali zakho ziphelile lezimali uhola le mali ehola emaphoyiseni ngenamsebenzi engengisho igama layo uthi malini and usezikweletini ubhajwa ngaka kodwa nazi izinto siyazibeka kuwena etafuleni and uyazikhweshina and unkosikazi wakho uyayibuza ukuthi mina ngakana indoda la noma ngakana umuntu wesilisa ofaka ibhlukwe ngoba ukuba umuntu wesilisa is a gender but ukuba indoda is a status indoda idlule ngule indoda ibishaya unkosikazi indoda le abantu besilisa benza leyo nto are male figures not father figures ngoba umuntu usuyindoda enye into umuntu engisho ukuthi zonke lezi zinto ziyaportraywa kuwena ziyaportray uyabona njengamanje uzothi uyakhuluma uhleli eguardroom ayavala amafemu njoba uyisecurity amafemu asebenze kusukela ngomhla ka10 January ayavala futhi ngomhla ka15 istaff sakhona sikufica usesangweni baphoyisa sikushiya futhi esangweni benze eningi imali in front of you the company isingene ku Johannesburg Stock Exchange ningamagadi no6 bese kuzoba wena nekhanda elikhulu uthi wena in charge esayithini you've got nothing beside your name and your credit angikusho lokho wena awunalutho ngaphandle kwegama lakho nezikweleti zakho kuphela kodwa usaqhubeka futhi usahlelela ukade ifame eproducer almost 200 million every year and wena uhleli lapha siyazibeka lezi zinto lezi wena imali oyitholile oyicabanga into oyicabanga manje ukuthi uyahamba egun shop uyothenga isibhamu sika 15000 simple as that Babu Dokotela uthi la unesithwalo la akunesona ngo10,000 wena ucabanga ukuthenga isibhamu sika 15,000 we are even 5,000 extra lesibhamu lesi ozodubula umuntu kanye ngaso uboshwe sisithathu isibhamu kuwena and uphinde ungasabe naso isibhamu kade uthi buzivikele indeed buzivikele and usuzivikela kangaka njengoba uneminyaka o42 awukazi uzivikela kodwa manje usubona into ezokugada ubukadweni sonke lesikhathi ingakho ngiyibuza ukuthi yini ngempela ngoba lento izi-affecta ngisho omama kunomama manje abawo principal abaretayile bahleli namadodakazi ano47 ahlelile ekhaya lamadodakazi ayazi utshwala phela nje utshwala nje khupha utshwala kudliwa le mali kagogo ngoba ugogo wegane iphoyisi and imali ekumakhofazi kagogo it is too huge ukuthi angayidla yedwa and umbuzo wami ukuthi njengoba gogo kunjena nje ubona ukuthi liyabhicika la ekhaya into ekhona into ayibalekile utshwala yini ndaba ungakhulumi nengane uzothatha lento uthi uma uhamba lento mase kwakhela yona siyifaka amathumbe ngukumbane izathu ukuthi ngukumbane ineto esithi ama porcupines inungu noma inzenga and ziyakwazi lezi nzenga zi-expande isithwalo sakho sifinyelele nakubantwana bakho nakubazukulu kwalento yesithwalo it's something that ezinye izizwe zisebenza ngazo trust me with this ezinye izizwe zisebenza ngazo zibe zihlukeneke nezithwalo mina I came to a conclusion whereby I can give you an opportunity and option ngikwazi mina ukukuthwalisa ngengilosi uOjala ungalisebenzisi igazi uthwale ngengilosi into ingilosi ayifuna kuwena ifuna umchamo wakhe sekuseni ufuna isikhwehlelo lakhe sasekuseni that's all ifuna iphepha eli-A4 ozobhala legama ethi Ojala ×4 uma usubhala igama lakho ubhala isibongo ubhala intention oyifunayo uma usuwenza ke lo mcimbi esithi wenze isithwalo leso sinesithwalo thina esisivusayo mase sivusele kuvuka umuntu wakini ozofana nawe but lo muntu angisamvusi ngoba uhlala iminyaka ewu5 mase siyakubula thathe zonke nginesithwalo samagundane osakhelwa ngamagundane lamagundane lawa azimpundulu azimpaka impundu azimpaka uma efika kuwena ekhala athi awakhali nje amagundane ajwayelekile kodwa phela ayakhahlela angikusho lokho ayashaya ekhaya
kakhulu bayashona abantu ngalondlela uma beshona labo bantu igazi labo leba kumina ngoba imina esuke ngiproduce lento sinezithwalo la esikwakhela isithwalo ngomquba wenkomo sikwakhela isithwalo ngomquba wenkomo uthatha ubisi uphalazele khona kuvuka umuntu omdala uthathe usebenza ngaye sinesithwalo la sikuvusela inyoka ozosebenza ngayo inyoka yemali nje kuphela le nyoka ibona wena kuphela le nyoka ibona wena kuphela ngisifunda ke lesithwalo ngasifunda engwambeni but ngisifundiswa umkhulweni inhliziyo yimbi owayithi uma esikhande lesithwalo ethi njalo ekuphela 2 months ufuna uhambe uyohlaba inkukhu lapha phezulu lesithwalo sidla igazi and uyihlabele inkukhu mekuphela unyaka bese siyashaya uqhubeka ubuhlaba inkukhu sidla igazi leso sithwalo wawususa umusa wakhe labantu usifaka umuntu ekuthiwane isibulala zizukulwane kodwa sinamandla kodwa kusala bazoshona abantu basekhaya nginesithwalo sesikhwama semali isithwalo sesikhwama semali it is easy ufika nesikhwama semali sihambe nawe sifike senze lento efuna yenziwe ufike ethuneni ucaphune inhlabathi emakhoneni awu4 ethuna uma wafake kulesikhwama mase usuyageza kulesikhwama umuzo usuyageza ugeza ukhulume nalo mlungu mase siyagqiba iqanda lenkukhu la uma sigqiba iqanda lenkukhu sosilipho mase siyamtshela lo mlungu uma libona leqanda sifuna imali kulesikhwama lesi kodwa konke lokho sikwenza on mutual understanding and agreement ukuthi uyafuna yini mase sizoba nesithwalo sebhakede lemali ibhakede lemali ke ngitheme ngifika kunendawo ekuthiwa isemangungumete imangungumete uthi uma udlula koshayisha uyiphusha kakhulu udlule enyarimo uyiphusha impela udlule emasenga uyiphushe uzofika evilankiyos mebesho ngesiphutukezi kodwa sina ngesishanga nethu isevilankulu ufika evilankulu uma usenza nanda 47 km uma ungena ngo left lapho ke kunekhehla ke elalwe ngifundisa ke isithwalo lesi esikuthiwa isithwalo sebhakede lemali isithwalo sebhakede lemali it's one of the beautiful thing that you can ever consider ukuthi usithathe number 1 sifuna le bhakede elidala leli elutile sifuna lelo bhakede ke lelo mase kule bhakede leli mase senza ke lo msebenzi ke webhakede siyalithatha leli bhakede leli uya nalo ekhaya kunento ozofike uyigqibe ekhaya qala ugqiba lento ekhaya ifile siyayibulala fike siyimbela lapha ekhaya sigqibe nemali bese sigqiba na le bhakede bese usulibeka kuloko lendlu le engeze ungena umuntu leso sithwalo isithwalo sebhakede engisho ukuthi we got varieties of izithwalo even izithwalo lezi ngathi zama club cages ezincane echeap siyakwenzela sona isithwalo engisho ukuthi yini wena ungavesane uyithathe lento ngoba uyayibona impilo kuyona yabona mina njengomnomzana I wake up very late ngamabomu because ngifuna uku-assess izinto le ekhaya ukuthi zenze kanjani ngithi ngiqambe ngiphaphama nginama toilet 1 2 3 nginama toilet awu5 kwami ngithi ngiphaphama ama toilet awu3 or 4 ngweze use flush and a flush amanzi and labantwana abaflash abazi baflasha malini basin of water isigubhu soda sethese isasigubhu su20 susuba su10 to 15 liters no su15 to 20 liters lesa sigubhu lesi samanzi uma eflashile uflash u20 liter ama toilet awu3 same time aflash 30 liter and aflasha 60 liters of water and abiza amanzi kuma suburb but uyayibuza uma mina ngiyindoda labantwana laba ngibashiya kunje kuzoba yini mase ngibuka unkosikazi wami is very organic minded very focused ngiyaphaphama sekuduma umshini okuwasha lapha bonke labantu ba discipline to their orders and spheres ngiyabona umuntu usevula igate usebuyise ngane esikoleni mina as a man what am I doing significant ukumesha nalabantu bayenza yonke imisebenzi yabo bayawasha benza yonke mina as a man ngenzani ngivula uzipho ngilala nabafazi ngivula uzipho ngilala nama-clown cash ngathola imali ngihlangana nabangani kuphuza utshwala obunamagama akuqala usebenze lento lena zibuza ukuthi ngempela if bonke labantu la ekhaya be-honesty kangaka iy'ngane zi-adherent uma uzithuma zenza lento oyishilo unkosikazi wamphindela usho igama elodwa aphendule lento kuphela konke wena ubenza kahle wena wenze kahle now start to make your mind focus start to make your mind because kuko konke okwenzayo lo nyaka uphelile uproduce nothing you have produced nothing beside izikweleti awukwazi ukuthi ungathi uyindoda ongaka njengoba umnyama kanje nje kodwa unendebe ezibovu ugologo ke loyo awukwazi ukuthi ungathi udla kancane nje kube nesise utebeteba kaka ubhiya nje udale lokho Babu Dokotela bawesizwe bojabulile angithi mina njoba uphela lo nyaka enza show ukuthi enza lento enziwa amanye amadoda enza lento eyenziwa amanye amadoda sasithatha isibindi
Yabona uma uzohamba kulamazwe ngaphandle unama drugs owalanda kudokotela uwadlela ukuthi ungabulawo mosquito uya uwadla even usubuye. Siyawadla lama drugs singawathanda. Kodwa ngoba kunengane kunesimo esifuna ukusibona sishintshe. Namhlanje kunjani ke makusho? Nginabasebenzi egoli abasenze Babu Dokotela. Nginengane zakho eqeda esikoleni ezisenzele Babu Dokotela. Nginabafelokazi abasenzele Dokotela. Nginentandane ezisebenzele Babu Dokotela. And I've proven nginama academics asebenzele Babu Dokotela. Nginabameli ababhekene nomsebenzi kaBabu Dokotela ukuthi wenzeka ngendlela yini. Nginama accountant afocus kuBabu Dokotela. I'm paying all those people. Because ngathatha isibindi. Ngahamba ngabuya ngiyibhedu zengcabo. Kodwa unkosikazi wathi ungalali phansi wathi uzolala lempedeni uzongidlalela something. Because uyazi lento ebengoyenza lapha. It's only an item ezoshintsha leli ekhaya. Ngithi hayi mawakhe ngizolala phansi ngizonxusa amashita wathi nani phome engcozo wavesa awashwa ngamanzi akho kelala empedeni. Namhlanje I've got a channel that is static. I've got a channel that is changing people's mind. And then abantu abanye baphila through the channel. Kwayivala channel abanye bohamba ufuna umsebenzi. Trust me with this. Kunabantu ade ningabazi through the channel seniyabazi. Babu Dokotela babu wesizwe bawujabula umfana muhle ngathi khele mzona amancisi. Ngithi mina yini ungavesane nje uthwale. Siyabonga. Mlaleli, uthi ubusuzwile ngomdonso wemali kaBabu Dokotela. Umdonso unamandla uma ufuna ukukhulisa ibhizinisi lakho. Sewusiza uxhaxha losomabhizinisi. Uyadonsa amakhasimende wenze inzuzo ngokusheshsha, ukudonsa inhlanhla kwi-gambling, promotion, amathenda kanye nasebandleni. Ngeminye imininingwane sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816 076 555 8577. uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha.